Basikhuluma kangaka nje asifanele thina nokweshelwa, asifanele thina nokugana. Umcine ukhange sisangane nje kithi uyakhuluma sisanganisha. Umcine kasho ukuthi ngempela kade kahle kahle ukuthi ungikhonza uhafu. Nginje isiphukuphuku. Ngoba ngikhuluma kangaka nje mina shuthi angisiyo umuntu okuthathu. Kade ulimi lomuntu okhuluma before umeshele asihlanya lo. Kathi nomcine wahlala nathi besifazane kade kuwangenani kulomfana. Kwangenani ngempela kumcineka. Oyengathi abantu besifana nakabafuni ebathanda kangaka abaningi ngisho amathenda okupheka shethini anika amatshitsha ngabangani bakhe amathenda okupheka yini omcineka besenza iphukuphuku kangaka sonani kulomuntu waqaba khuluma abantu abazetha babona bezithixo nje abantu abazela izingane bese bethathwa abanye abantu kodwa kwazi umcineka athandane namantombazana nezingane zabanye abantu hayi umcineka sekufanele ngimvulele ipage umcineka phela uyaqonywa yaqonywa umcineka thanda nabantu abanye abazele nje embasi umna abanezingane nabanye abantu hayi sodlala umcineka phela umcineka usedelela manje unehlelelwa nathi South Africa no hayi no umcineka hayi ngeke umcineka is not a horse this one ngeke umcineka uyasixhaphaza phela manje.